Pronto? Hawu usufikile ngena ngenini mntana baby uyena-ke ayolona ingane yami uzinyubulala wami hayi bo usho anda kanti usho intombi ekhule kangaka hayi bo usukhulisile bo ayona ubaba wakho-ke lona hayi bo kuba nje mina nginawo ubaba kahle wena hawu nalona ubaba wakho phela futhi kanti nginobaba bangaki cha phela lona-ke nobaba wakho ngqo kodwa naye ubaba wakho ushuthi ubaba ngokudlala hawu ithini ngani manje muze mningi onophoqa ngambili thuli hawu ubaba wakho lona ungamnaki lona buye kube neconsana lokhu awu yakhuluma umhlola-ke le ngane le yazi impebe ngisacela ukuyochama le ngane le awuhambe uyochama ayikho inkinga uchame ngale ngemuva baba safike ngi-on TV akunankinga indawo ngibize kanjalo so phela ngenzeka ungandiphambanisi khona ubaba 1 u2 u3 u4 u5 hayi kunayo imihlola bo u1 ubani hayi bo phela ubaba 1 ndothengela uma iy'ngubo u2 yena ubaba 2 naye ulo hlezi siletha ngepholo ngoba manje yena lo kade siletha ngepholo u3 u3 ulo hlezi engithengela osweet ezimnandi we Jesu wayofaya ngidina nje uhlezi icela imali ngimakanamali indawo uthi ufuka kanamali wedebele ku-400 singima yena ufuna imali yorenta nje ngazi uma uyithathaphi imali ngoba kanayo ngiboleka imali yango-400 rand mbaluzo wenzani u-400 manje nokho kunesimo esiphuthumayo nje mfethu ngiyakucela please ayi kulungile ngizoyifaka-ke muthi kubalulekile bakhulumayo basakala mina ngani